singabuyelana nje yo ngifisa ukuthi mina singabuyelana yona ndlela engiyifila ngayo njengamanje. Ngisamthanda kakhulu. Usisi wakhe akanalo lothanda nalo. Akatshengisi usisi wakhe uyinuku inhlobo engaklini. Kuningi akwenza akapheki kuhlala Ngoba nakho usumzalisile manje usekayinuku manje. Angini ngishilo. Akasaklini manje. Sisami ngishilo ngathi akasaklini manje. Useyinuku manje. Ngoba nakho esezalile umntwana wazalela wena. Manje useyinuku manje. Ngangaqondile ukuthi mina nosisi wakhe sigcine sisiba ku-relationship. Okay. Ngangaqondile. So that's why sengifind out manje ukuthi wile nhlobo kanjani. Okay, ukuba ube ekliniki ekline esendlini usazofuna ukubuyelana nosisi wakhe? Yeah, bengisazofuna ukubuyelana naye because akasiyona lento ayiyona. Ngiyalibikelela nonke ababukeli beBlack Lives TV kuhlelo esilibiza ngokuthi iLove. So ubhuti njengoba sivashele namhlanje nakanjani ikhona lentokazi futhi esamshaya ding dong asafisa ukuthi babe nayo kwi relationship yakhe and asafisa ukuthi balungise izinto zabo ezabahlukanisa ngaphambilini because njengoba sithi love back asisho ukuthi nizoqala manje ukuthandana but nike nathandana ngaphambilini. Kodwa senizobuyelana la nakhona futhi asiforce umuntu asiphoqe umuntu mekuthi ucusahlangana nasosahlangana mawusasahlangana ayikho into esingayenza sikwazi usingaphoqelela umuntu ukuthi abuyele kumuntu amlimaza asikwazi usingaphoqelela umuntu ukuthi abuyele kumuntu angasathandi ukuthi abe nayo empilweni yakhe so ke asazi noma usisi uzovuma noma cha kodwa ke asike sizwe singabe kuhamba kanjani sobona kunjani. Ngiyaphila wena njani? Ngiyaphila nami ngicela igama nesibongo negama lendawo la usuka khona. Mina ngusicela impilo wakadladla. Ngisuka eNanda eMawoti. Mgabadeli. Ukhulele khona noma mhlambe ufike khona manje ngezimothi zenu? Ngikhulele khona. Oh, all right. So ngicela usichazele kabanzi nge-relationship yakho la iqala khona. Uhlangane nini nosisi ofuna ukubuyelana naye and naphathana kanjani i-relationship isaqala? Mina nomuntu wami sihlangane ngo-2023. Okay. So ngambona ngamthanda sahlangana e-restaurant lapha eMhlanga. So ngambona ngamthanda ngagculiseka enhlizweni so ngase ngiyakena sazana kangcono wangitshela ukuthi uhlala eMlazi so sazana kanjalo ngathatha inamba. Saqala nje umuntu oright elomuntu ilona enhliziyo enhle esupportive ngami mina ngile nhlobo ethanda ukusiza abantu. Naye ubenalo into ukuthi yathanda ukusiza abantu so sa communicate kanje sigcina sisithandana. Ukuthandana kwethu yo inothando naye ngani. So uthando lwakhe ngathini konke amantombazane sengathandana nawo angazi nginika uthando lufana njengolakhe. Kuyikhona ukuthi mina wangithola ukuthi ngisayile inhlobo lo yokudlala ngidlala amantombazane kakhulu. Why? Angazi indaba ngathini anganeliseki angisena umuntu owaniselayo. Ngiyazama ukuthi ngibe lo muntu lo oqotho nganeliseki kuzo zonke izinto angenzela zona because unothando ukhe ngami but mina still on ngisamfebela ngisena zonke izinto ezibhedayo kanti unothando. So wena mawubane awukwazi nje ukuthi ungathandana nomuntu oyedwa kuphelele kuyena lapha. Why usebenzisa ukuthi ngidlala ngamantombazane? Why udlala ngamantombazane? Ngingasho ukuthi abantu ebengikhamba nabo abangani bami bathi uyinsizwa ngoba nakho uneyintombi eziningi noma bathi uyindoda uma uneyintombi eziningi. Let me tell you something. Ukuthi uyindoda angeke size sikubone ngokuthi uneyintombi eziningi noma mhlawumbe unesithembu. Ukuthi uyindoda akubizi ukuthi ufanele ube namakhosikazi amaningi ukuze kubizwe ngokuthi uvunywe ukuthi wena uyindoda. Ukondla izingane zakho, ukondla umndeni wakho mekuthi ushadelwe. Angikhulumi ngakho because awukazi umention ukuthi ushadele. Ukondla izingane zakho mezithola yonke into ezifunayo ngesikhathi esifuna ngazo zingaze ingane zingatshela ukuthi asilinde inyanga iphele. Uyindoda ke lapho ngoba uyazondla izingane zakho zilala edlile ayiswele lutho. That's when sithi uyindoda. But mhlambe ukuthi uyisoka
mhlambe abantu ababengasho kanjalo baziqhaje ngalokho mhlambe aboShaka Zulu abantu bakudala lapho khona babe-data kungakabi khona izifo ey'ningi but manje awukwazi ukuthi ungachoma ngokuthi uney'ntombi ey'ningi kube kunezifo ey'ngaka so ukuthi uyisoka noma uyindoda angeke sikuvume ngoba nakho wena uney'ntombi ey'ningi akukwenzi kunalokho uzenza isiphukuphuku kunalokho uzosha ephaketheni ngoba intombi nentombi fanele yenze ikhanda fanele yenze inzipho fanele yenze inkophe fanele ibe yinhle nenye intombi futhi kuphinde ifune imali nenye futhi so ukuthi uyindoda angeke uze kwakhiwe ukuthi wena uney'ntombi eziwu-50 uyakhona uku-understand so uphuma ke nje kulowo mqondo ngeke ukusize hayi namhlanje hayi kusasa hayi nangeminyaka ezayo phuma lapho so into engifisa ukuyazi ukuthi mawubuka ke isikhathi sesihamba usuyathandana ke uthe uma ba Madlala. Umankabinde usisi Yeah. Okay mawumbuka ke ekuhambeni kwesikhathi mhlambe ngabe ubeyilento yomuntu osifazana oyifunayo noma ube actor engazi ukuthi uyilento wena oyifunayo ngoba nakho mhlambe i-relationship uma isaqala wena uyazichaza ukuthi mina ngithanda umuntu osifazana onjena mase ezenza leyo nto noma uke wambamba nje ukuthi hayi it's not make sure yes ngaqhubeka sithandana impela but ngakuyena lo muntu engimfunayo mina lo Hayi mina ngimbone kuyena umuntu lo ngimfunayo. Okay. Bengapretend angikaze ngisho ukuthi mina empilweni ngifuna umuntu kanjani. Yena uvele wa-act ngalendlela. lo ifunayo Engifuna ngayo ukuthi kwenzeke ngakhona. Mhlambe ekhaya la uzalwa khona ngoba bayamazi wabatshengisa bona Hayi bayamazi uma nobaba bayamazi. babamkela futhi kahle Hayi bamamkela because unenhlonipho. Asiyona inhlobo eyivila uyintombazane. Esayidini lakhe ke la ezalwa khona useke yena wabatshengisa wena bakwazi Hayi akazi. why Angazi noma mhlawumbe unovalo uyasaba yeah ngisho ukuthi uyasaba because abazali bakhe angakacabanga ukuthi basamfunela ukuthi athole umuntu. okay ish okay ngiyakuzwa mhlambe ke exabaneni kwenu naqhathwa yini noma niqhathwe yini because angazi ukuthi naxabana senesikhathi singakanani naxabana nazi nahlukana so ngifuna ukwazi lento yangena phakathi kwenu about two omunye wathatha indlela yakhe asivele sihlukane nomunye wathatha eyakhe indlela Hayi umuntu wathatha indlela yakhe. Ukuthi mina into engilimaza kakhulu angikwazanga ukuyithoba ngikwazi ukuyomncenga. Kunalokho ngavele ngashiya izinto kanjalo ngingayilungisanga naye. uba nowona Imina engona. uwena mawucabanga ngokona kwakho usaphola yini yena enhlizweni yakhe njengoba uzofuna i-love back mawubhekile uzothi yes singazama mekuthi awusayenzi le nto lesi esixabanise before noma woneka enhlizweni yakhe nasemphefumulweni ngalendlela ukuthi akafuni ukukubona into enawe phakathi akazingeni Ayena umuntu olungile kodwa lento engayenza yamlimaza enhlizweni yakhe because ngihlale ngizama ku social media ukuthi ngixolise ngimfonele ngihlale ngikwenza ama phone call kuphela usungayenzanga ngizama ukuxolisa. Ngimbona ukuthi usafisa ukuba nami but lento engayenza ayikazi imphathi kahle usafisa ukuthi sikhulume kuyikhona ukuthi angazi inkinga yakhe angazi ngempela. Okay kulento wayenza ke ngicela ungiqale ekuqaleni la isuka khona wenzani and wawukade uhlohlo ubani ukuthi wahlohlwa mekuthi awukwazi uzuhlohlwe umuntu yafika kanjani ethubeni lokuthi uzuyenze kwenzakalani Ngalala nosisi wakhe. Mfethu hayi yabona nje way manje usuhlangana phi nosisi wakhe manje why uzufinyelela kusisi wakhe yini eyenza ukuthi okay wawuyitshela mhlawumbe ukuthi ngeke ubanjwe mawusubanjiwe wawuthi uzokwenza njani Angangitshela ukuthi ngeke ngibanjwe because ngangihlohlwa abangani bami. Oyilibele usisi wakhe mhlawumbe efike naye endlini ngimbone endlini yami yabo all those things na afike usisi wakhe sinabangani yabo. Abangani bami ke mase bengekho wena usisi wakhe bengitshela cha mfethu la ngani inhle kanjena umuhle kanje usisi walwana wangamngeni yabo yo like bangihlohla so anginanga nami ukuthi ekungihlohleni kwabo ngizongena enkingeni enkulu so nami ngalalela bona why there's that day efika
nosisi wakhe so ayisifike nje sihlale kahle kwakubanda ngaleso sikhathi leso futhi mayifika afike nosisi wakhe behlale athi yena usaphuma usawuthenga isitolo ngithola isitolo sangasekhaya sikude kakhulu so ahambe futhi mina senginale mentality ukuthi ngiyamfuna usisi wakhe so kancane ngilibele ngimthinta naye avele athambe so gcina sekwenzeka izinto engingacabanga ukuthi zingenzeka kalula kanjalo naye usisi wakhe wangivulela kanjalo so lento alibe liqhubeka until ngize ngimithise usisi wakhe ubaba wengane usisi wakhe nje yeah unganani umntwana manje nawani so ezezalwa umntwana I'm sure wena bawulokhu usenda imali noma ulethe izinto njengamanabukeni ubisi izinto nje zonke ezidingwa umntwana omncane and uziletha phambi kwakhe ucabanga ukuthi hayi uNkulunkulu wami Jesu hayi bo so mawuthi ufuna ukubuyelana naye usisi wakhe esenengane nawe ucabanga ukuthi uzovuma and ngaleli side uba ubaby daddy ngala and uzalwa naye lo muntu and ngaleli side ufuna ukubuyelana naye futhi so shuthi yini yenza ukuthi ufuna ukubuyelana naye wayengavela umove on ushele nje ezinye intombi mhlawumbe uqonile ongaqonywa khona hayi la egcekeni ngoba vele already usethekile lo muntu already inhliziyo yakhe igayibozi iyabila whenever ngathi ucabanga ngawe angiyena and angazi usicabanga kanjani but ngiyazi nami ngomunye umuntu wesifazane ngifana naye kubuhlungu ukuthi i-boyfriend yakho noma mhlawumbe ngathi uyi-ex yakho imithisa usisi wakho ozalwa naye ubuhlungu hayi kancane so mawubhekile wena uzokwazi ukuthi avume uthando lwakho futhi ekubeni wena usuwenze ngala kanje ngiyacabanga ukuthi engavuma mengase sihlale phansi ngimtshele ukuthi kwenzeka kanjani kanti kwenzeka kanjani wangahlosile ukuthola umntwana nosisi wakhe ngihlosile ngangithi ngiyaganga kanti ukuganga wami angazi ukuthi kuzongidilaphi ngoba sonke siyazi ukuthi meke sangena embedeni singayiprotectanga na kanjani ilungelo lisho lomndeni lingaqhamuka ama chances angangozulu lapho so wena mawuthi uyaganga wena uganga ngalendlela ukuthi mawungena lapha ya ufika ushimbe uyakho awucabangi nje ukuthi khona ilungelo lisho lomndeni lingaselize ekugangeni kwakho angazi ngikufaka engqondweni lokho ngoba bengazi mina ukuthi nje ngiyapull out okay yilokho bengikwazi kwangenzeka kwangenzeka yo awucabanga ukuthi uzomthunuka la alimala khona mekuthi lokhu ubuye empilweni yakhe uzofuna uthando futhi mina engingakusho ukuthi noma esengangi-accept empilweni yakhe kodwa into esengifuna yazi manje iqiniso okay ukuba honest kwami kahle ufuna ukuxolisa wena ngifuna ukuxolisa uthando back sengaba into ephezulu ekhekheni ya singaba into okay ithi ngimlande ke because njengoba usinikeza inamba yakhe ngike ngazama ukuxhumana naye ngamthola and akanqabanga ukufika nkosiyami ufikile but akazi ukuthi ubizwa wena akazi ukuthi uze kwishow igama lakhe kuthiwa iLove Back akazi lutho so ngicela vele ngimlande ukuze ngizokwazi ukuthi nikhulumisane nibukana nje ubuso nobuso nakhona masukhuluma naye ungamdlovi ungamjahi futhi xolisa ngalendlela ofisa ukuxolisa ngayo mhlambe ke eyothanda usungayifaka but uqale ngokuthi uxolisa ungavela umfuqa ngeLove Back kodwa ungalungisanga la umntwana sakwazi kumphindisela emuva sakwazi kumgwinya ukhona and kufanele nakekelwe ngoba unabazali bobawu2 so ngiyacela mayifika la ungumfuqi ngalutho but uxolise kuyima uyofaka eyothando sharp ngiyacela usilandelene
Wo lamzala waphinda kwenzeka futhi sikulethela indathane special kwizimpande zama-Afrika Traditional Pharmacy. Thola wonke ama-products ngesaphulelo esingafika ku-350. Sibala isiwasho, isikhafulo, isibambelelo, izinyembezi zomntwana namanye ama-products. Wonke lama-products uwathola ngo-350 i-products ngayinye. Bese ungakhohlwa ukusitholela i-gambling combo ngamanani aphansi i-R1,000 nje kuphela. Ungakhohlwa Especially zizoba khona kuze kube umhla ka-1 January. Yenza okulungile ufake i-order namhlanje ku-062 219 7748 noma uze pharmacy ku-shop number 87 Queen Street eThekwini. Ungakhohlwa imbila yaswela umsila ngokuyalezela. Walala wasala wavuka wayithatha ziyakala mzala. Izimpande zama-Afrika sisebenzisa amakhambi emvelo ukukulapha. Siphinde sinamukele futhi babukeli bayo iBlack Life TV uhlelo esilibiza ngokuthi iLove Back. Sake udadewethu uvumile ukuthi asijoyine abe nathi and ngiyathemba nkosiyami ukuthi isicelo esimzela naso mhlambe kungenzeka asivume futhi kungenzeka angazivuma. Sike sibuke nje ukuthi ngabe kuzohamba kanjani. Sabona kunjani? Ngiyaphila sesinjani? Ngiyaphila nami. Ngicela ukwazi igama nesibongo negama lendawo la usukhona. Okay, igama lami nguNofundo waGumede, ngihlala kwaMakhutha. Gumede. Yebo. Ungitshela ukuthi wena waNkabinde uhlobene kanjani noNkabinde? uNkabinde lo isibongo samamama. Okay. Bese uthi uGumede isibongo sabababa. Oh, alright. So yena ukwazi ngokuthi wena uMaNkabinde. Nkabinde, yes. Oh, alright, ngiyakuzwa ke. So ubhalile kuhlelo elithi iLove Back ngoba nakho ifisa ukuthi akhulumisane nawe. So ngiyacela nje umuphi isikhathi sakho umuze ukuthi yini la afisa ukisho kuwena. Isicelo. Oh, ngiyabonga. Ngicela ukukhulumisana nawe. Mina bengithanda ukuxolisa ngalento engayenza kuwena. Lento engayenza ngingaqondile, ngangazi ukuthi kuzogcina sekusifake inkingeni ezingaka. Nami ngangithi ngiyenza ngoba ngumjida nawe uyangazi. Nanokuthi usunokungigabha ngasembhedeni, so iyona ndlela like lelo kusho ukuthi ngiyaxolisa. Angizi ukuba mude. Kuningi ne? Kuningi. Okay. Ngicela umzulu uthi utheni? Ngimzila sesona. Uthe ucela uqala ngokuthi axolise. So exoliseni kwakhe ngicela ukwazi ukuthi yini lena agejana ngayo le athi uyaxolisela namhlanje. Kwenzakalani noma kwenzakalani? Because angazi ukuthi lokho kwenzeka sekunesikhathi singakanani. Ngicela ukwazi nje ithini into. Into eyenzakala phakathi kwami naye indaba kadadewethu. Okay. Udadewethu omncane. Okay. Bengihleze ngifika naye lapha endlini yakhe. Okay. Sihlale nje sonke. Kade angazi ukuthi shuthi sebena usisi wami mbone seyintombi usisi wami. Okay. Sewumuntu angalo angajabulisa naye. Okay. Babona kungcono ukuthi alale nosisi wami aze agcine esethola ingane. Banengane? Banengane manje. Okay. Mhlambe mawuthola ukuthi ubusy umatasa kakhulu nosisi wakho. Mhlambe ngabe wambuza usisi noma wavala umlomo wangakhuluma nje lutho kwabo ukuthi ugabe ngokuthi nje hayi ngizomshiya yena. Ukumshiya ngizomshiya vele. Akaqhubeke nosisi wami. Usisi wami kwaba buhlungu khona ukuthi usisi wami sengaze ngishaya emva kwendlebe angikithende. Ngalo ngabona ukuthi ngcono okay ngoba usisi wami athi ngithule umuntu o-wrong phela nangu ilo umfana sengaze ngene phakathi kwethu sobabili nosisi wami. So wena awuvumanga ukulahlekelwa uzwano le noma uthando lwakho nosisi wakho? Angivumanga lokho. Okay. Usamkhumbula kodwa umuntu wabantu? Uyamkhumbula usafisa ukuba naye noma soloko nje kwenzeka lento eyenzeka phakathi kwakho nosisi wakho ukwazi inhliziyo yakho yanqamula yonke imithambo kungenzeka ukuthi yayintanta uthando phakathi lwakhe? Mhlawumbe wamduba, mhlawumbe ungafuna ukukhuluma naye, mhlawumbe ufuna nje ukuthi akuhlukwane aqhubeke nosisi wena and then uzobona ukuthi uphila kanjani.
Okay, usho khona bengimthanda njengomuntu wami. Yikho nje ukuthi uye wangiphoxa wenza ngendlela enza ngakhona. Ngabona ungcono ukuthi okay angimove on ngempilo yami aqhubeke yena ngezinto azenzayo because vele fana nokuthi ubedlala. Okay. So wagcina nini ukukhuluma nosisi wakho ngaye? Emva kwesigameko nje esenzakala angifunanga nanokuthi ngize ngikhulume ngaye ngimbuyise emqondweni angifunanga. Ngafuna ukuthi okay ngcono ngimkhohlwe aphume nje engqondweni yami. Usamthanda usisi wakho? Ngiyamthanda usisi wami Kakhulu. Niyakhuluma nje kusafana nasekuqaleni. Awumbekelanga iqhubu? Angimbekelanga iqhubu, angena lo muntu obambelana inhliziyo. Okay. Ngiyakubona ukuthi ulungile. And uyazi ukuthi abantu abalungile sometimes boniwe ngamabomu ngoba nakho ukwazeka vele ukuthi hayi balungile bazosheshe baxole, bazosheshe kudlule impilo iyaqhubeka. Kodwa umuntu angacabanga ukuthi ekulimaleni kwakho noma kuthiwe usamtshengisa ubuntu but akhohle ukuthi okusalayo ulimele and angakazixake ukuthi akwenze ukuthi ube right. So mayela manje ubhalele kwishow ethi Love Back. Ngiyambuza mina ukuthi kanti njengoba usewone kangaka wahetha inhliziyo kaMagumede, mawubhekile uzovuma yini ukuthi niphinde nizame ukuxoxa nje indaba zothando ke nibe right futhi? Wangiphendula ngendlela ngiphendule ngayo, so ngicela ukuze iside lakho ngingakasho ukuthi yena uthini. Usunayo umuntu othanda naye manje noma mhlambe uyalamukela uxolo lakhe, mhlambe sizophinde niqale phansi kabusha, phinde niqale uthandweni lenu, qhubeka impilo noma right uyabonga nanoma kuthiwa wenzani noma kuthiwa uthenga ibhanoyi still uyombuyisela ibhanoyi lakhe emuva ukuthi hayi mina ngiyabonga kakhulu, ngicela ufocus emntwaneni wakho nosisi wami sengiye right, noma usazophinda umnikeze elinye ithuba futhi niqale phansi. No, umxolela khona ngingamxolela anginayo inkinga. Kodwa ukuthi mina naye sibuyelane njengasekuqaleni no angikuboni lokho kwenzeka. Ngeke kusenzeke. Angikuboni kwenzeka. Usunomuntu omusha? Bengisathe ukuma kancane after everything eyenzakalile. Usaphola? Yangipholi kahle. Okay. Yes. Usisi wakho yena mawumbuka nje njengoba usisi omncane usasemathandweni nobaba umntwana wakhe noma kube ibhomu nje into eyenzeka naye mhlambe engezelele emthusile ngaleso sikhathi wasale samukela isimo because phela akakwazi umgunya umntwana ambuyisele manje esiswini. Yena nobaba ingane yakhe cha ulo bese babe nengxabano then babona ukuthi okay makuhlukane angiyazi kodwa lo ngxabano ukuthi ingxabano eyani phakathi kwabo bobabili. Kodwa isimo nje semanzonzo. Yes, asikho sihle. Okay. So mawumuzwa ethi ke ufisa ukulungisa izinto nawe cabangani? Ngoba ngishilo ukuthi ukumxolela ngamxolela nginenkinga kodwa ukuthi mina naye sibuyelane sibe usamile lapho ilento yasekhaya. Uyakhumbula ukuthi ngikubuzela ekhaya noma ngisakubuza umbuzo wodwa namanje and ngisazophinda kwesithathu ngoba ngifuna ukuba neshow ukuthi ucabangani ngaye. Bengithi mhlambe sizohluka impendulo but ayihlukanga. Usamile nje lapho. Uyamuzwa uthini? Ya ngiyamuzwa. Ufila kanjani? Mina ngifile ngazuthi singabuyelana nje ngifisa ukuthi mina singabuyelana yona ndlela engiyifila ngayo njengamanje. Usamthanda? Ngisamthanda kakhulu. Usisi wakhe akanalo lothanda nalo. Akatshengisi usisi wakhe uyinuku lenhlobo engaklini. Kuningi akwenza akapheki kuhlala ngoba nakho usumzalisile manje sekayinuku manje. Angeni ngishilo nje. Akasaklini manje. Sisamshilo ngathi akasaklini manje. Useyinuku manje. Ngoba nakho esezalile umntwana uzalela wena. Manje useyinuku manje.
ngangaqondile ukuthi mina nosisi wakhe sigcine sesiba ku-relationship. Okay. Ngangaqondile. So that's why sengifind out manje ukuthi ile nhlobo kanjani. Okay, ukuba ubekline-ke, ekline esendlini, usazofuna ukubuyelana nosisi wakhe? Yeah, bengisazofuna ukubuyelana naye because akasiyona lento ayiyona. Okay. So uMagumede uchaza indaba yokuthi akanankinga nokuxolela. Uyaxola, akanankinga. And uyambona ukuthi kusuka ekujuleni kwenhliziyo yakhe mayethi akanankinga nokuxolela right. But inkinga ilena ke manje. Leyo thando futhi. Uyambona ukuthi azingeni. Ngiyambona ukuthi angeni. So uzomnikeza isikhathi ahambe ukuphola, mhlawumbe ubuzame ngelinye ilanga futhi umncenge nikhulumisane kahle libe right noma ukhetha nje uvele ukuchitha lamanzi ngoba le nkukhu ngathi ayikho. Hayi ngisazomlinda because angakamtholi unjengaye yena singimbonile kahle ukuthi unothando lolu ongilidingayo empilweni nale support engiyidingayo empilweni. So laba abanye abafani njenga bahluke kakhulu bathanda imgroove bathanda ukuba bahle yena umfazi alright Akakuthandi ngandeni kuba muhle. Uyakuthanda ukuba muhle kodwa akekho kulezi zinto lezi zokuhlohlana nabangani. Okay. Akayithandi nemali ngihlale ngimtshela ukuthi nayo imali hamba uyilungisa ube muhle kodwa yena uyayinqaba athi khululeka. Okay. Angilungele ukwenza lezo zinto. Umthandela ukuthi ayifuni imali. Hayi ukuthi ngithathe ukuthi ayifuni imali. Uthando lwakhe. Ngithanda uthando lwakhe. Okay, ake ngibuze lokho. Uthola ukuthi uyavuma usimbuyelane useqolile right. Usepholile futhi ngesenzo esenzeka sakho. But lo muntu unabazali akaqhumanga etsheni uyazalwa nanoma kuthiwa abazali abasaphili noma kuthiwa basaphila but ikhona umgadile omdala. Uthola ukuthi uthando lweni selakhe ngalendlela ukuthi wena ufuna ukuyovela kubo. Uzovela njengoba umntwana kasisi wakhe noma uzovela nje uyayicabanga lento leyo ufuna ukuvela ufuna ukwenza into enhle ngoba uyamthanda but ngaleso sikhathi esisodwa futhi ubaba bomntwana ka ngiyayizwa siswami lento ayishoyo ngiyayizwa kakhulu. So umkhwenyana Sibari kodwa Sibari samkhwenyana angazi ukuthi ngizoyithini mina lento sababa umntwana wala ekhaya kodwa samkhwenyana wala ekhaya futhi hayi kumuntu oyedwa kodwa angisho ukuthi ngiyakujudge angikujudge but ngizama ukuthi ucabange ukuthi kuningi kudingeka ukuthi ufake umfutho ukuthi uzibonise ukuthi ngempela yes umfutho wokuqala ukuthi uzubhalele ka Black Life TV wazi kahle ukuthi le video izobukwa abantu ababhaye kodwa wakwazi ukuphumela obala ngokutshengisa uthando lokuthi uyazibona ukuthi wonile lana la udinga uxolo kodwa wena usamthanda uMagumede kodwa nangala ubaba ongane kasisi wakhe. So maye khuluma kanje ethi akakapholi usadinga isineke nesikhathi so uzomlinda azaphole nanoma kuthiwa yena ukuphola kwakhe kuthatha iminyaka e100 uzoyilinda lo mnyaka o100 azabe right. Kube ukuthi umlindile nje usingle awujoli namuntu ngoba ulinde yena. Kunjalo? Noma uzobe umlinde ukusakhona omunye. Mina ngasho ukuthi ngizozama ukuthi ngimlinde kungekho umuntu. Ngizozama ngisho ukuthi ngizowenza. Ngizozama because ngiyamdinga umuntu ozongisiza endlini angenzele izinto since mina ngisebenza. Okay. Yeah, lokho nje ngingakusho. Magumede ngiyabonga kakhulu. Ngikubuze ka2 umbuzo owodwa purposely ngoba nakho bengitshela ukuthi oqaleni uzosho lokho mhlawumbe umoya usaphezulu ukuthi umbona unga expectile ukumbona but mase ngiphinde ngiyakubuza futhi still usasho into eyodwa okusho ukuthi into umusho owodwa awungeke uzokwazi ukubuya ka2 in a row
So uma ubuya kathi usho ukuthi kusuke kuyikona vele lokho okushoyo. So ngiyabona ukuthi uyayimina lento oshoyo. Ukubuyelana kwenu akuyona into yamanje hayi nakusasa. Mhlambe eminyakeni ezayo kungenza kodwa okwamanje akwakapholi. So ngiyabonga kakhulu ukuthi unezela isikhathi sakho, wangilalela, wangihlonipha, wamuzwa nje naye ukuthi ukubizele la ekhaya. Ngiyabonga kakhulu. Mbuke lapha ekhaya nizibonelile nanokuthi sihambe safika kuphi. Uma Gumede kahle kahle akakapholi and akakazophola manje. Kodwa ukumxolela uthi yes, ngiyamxolela kodwa relationship bafethu is not make sure akuhlangane. Inhliziyo isabuhlungu and akakapholi. Sadinga ukuthi alungise lapho nalapho ubhuti azazibonise ukuthi uqinisile ngempela uma ngabe ethi uyamthanda. So ngiyacela lapha ekhaya mekuthi uyi-relationship, focus kwi-relationship yakho, wenze sure ukuthi awumhethi umuntu. Uma uzibona ukuthi awukulungele ukuthi wena uma uthanda nomuntu ungamhethi, then hlala-ke ube single. Noma udlala ama-games lapho wadlala lapho nalapho, but umuntu uma uthi uyamthanda enze ukumthanda kwakho. Ngalokho umzwisa ubuhlungu, isidingo sokuthi umzwisa ubuhlungu asikho. And niyeke lento yokuthi nizibone ukuthi namadoda only if niney'ntombi ey'ningi. Ungaba indoda wondla iy'ngane zakho. Yabona uma kuthiwa wondla iy'ngane zakho ayisweli, then yila ubonisa khona ukuthi uyindoda-ke. Kodwa ukuthi uyindoda wena ngey'ntombi ey'ningi, kunalokho sovele sibone umuntu obiza izifo nje, lokhu ethi izifo wozani ngengami. Sibone ngazo futhi nomqondo omncane. Because akwazi ukuthi ungayenza umuntu owakho abe muhle, umenze imlazo, omunye umenze isiphingo, omunye umenze uzohlala sho uqothukile ngenamali ephokothweni. Lesimanga sokuthi wena ufuna ukuvunywa ngokuthi uyindoda. Ukuthi uyindoda uzibonise ngokuthi unabantu besifazane abaningi, cha. But uzibonisa ngokuthi wondle umndeni wakho, then lapho siyavuma ukuthi hayi uyindoda usibanibani ngoba umndeni wakho ulaludlile ngathi sonke isikhathi eliqoka kahle, uclean, uhle nasegcekeni lakho, uright, yonke into ihamba kahle. So asiphathaneni kahle, umuntu uma umthanda mthanda, uma uthi awumthandi hlala ube single. Ayekho umuntu uzokufaka ejele akubophe ngosimanga sokuthi wena usingle. Ayekho umuntu okudubula akudubule ukuthi usingle. Ayekho umuntu uzokugwaza akugwaze ukuthi usingle wena. So hlala niziphathe kahle, nenze sure ukuthi iyathandana, mayithandana, mingathandani kube ukuthi pure nje ihleli iyodwa. So ngiyacela ukuthi ungakhohlwa ukusubscribe, like, share, ngiyenzela kakhulu. Bye. Is there